Utshele lesikhakha ne? Utshele uyena uzama. Isikhakha, mama ngigula baba ngifuna ukukhuluma nomfana. Mana kunento engifuna siyilungise. Mfana wami, ungangibiza ngesikhakha ungibize ngani? Mina ngizokubiza ngommeli. Into eyaxaka esikolweni. Waphuma la ekhaya uyofunda mfana. Uthi uzoba uzobuya usuneziqu zobummeli. Manje mfana wami ngabe uyangimela uyabona? Manje ngikutshela. Kwakuyisikole. Ngakuthi angikholwa ukuthi yimi wonke lo ngilahlekelele yonke le nto le. uNkulunkulu usebenza ngey'ndlela zakhe. Ngaze angikholwa ukuthi kusenze yonke le nto le. Kodwa uzongimela. Yabona lela bhodi la kaXolani eliguqile. Ngifuna ulisuse leli bhodi lakhe elibhalwe ukuthi Xolani's funeral covers. No, angisafuni. Ngifuna ubhale ukuthi ubusisiwe ongcwaba izinja ngesizotha. Funeral cover. Uyamazi ngithi ubusisiwe uthatha imali yami engiyibhadalile last month esikolweni. Angizwa. Uthi wenzeni? Phelile mama. Hayi bo! Hayi! Hayi! Hayi bo! Asami. Ubani? Hayi bo, njengamandla. Njengamandla mina. Njengamandla. Njengamandla ngizokubulala. Busisiwe. Busisiwe! Qala wangithumezela ngala bantu bakho bangihlukumeza bangibuyisela zona le mpahla esingilethela ukuthi ngikhale. Ukhale, ukhaliswa yini? Khaliswa. Hayi, ungiphendule. Awubuyisela amabhizinisi kaZandile kuZandile wena. Awubuyisela isigqoko sami. Awubuyisela amabhizinisi kaZandile kuZandile wena. Hayibo, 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 hayibo. Angifuni ndoda. Hawu! Ukhala amabhola wakho usukume uhambe la uyosebenza njengamanye amadoda. Ungiqhaqhela. Webusisiwe. Wedla ngamandla. Yini ngawe? Uthatha indlu kaZandile. Why wenza so? Indlu yami. Awuboni ukuthi impakamo le? Phakama. Ayi nawe phakama phela. Phakama. Angazi impakamo kanjani ngihlele phansi. Ngiyathemba ukuthi odla ngamandla uzobamela Nami ngiyathemba ukuthi uzoqhaqha. mangabe sebakujezisa. Yabona-ke mina odla ngamandla ngibasabi. Basaba ukulwa nale y'poke ey'lapha ehlathini. Bazolwa nami ngiphila. Awe. Zodwa qaqe lo muntu. Hey, kuyokusiza ungiqhaqhe wena silima lento engana degree. Ithodla ngamandla. Ithodla ngamandla, odla ngamandla. Ingane zedlozi. Ezakhethwa yidlozi zakhaya. Ithodla ngamandla. Lungu, yabona lento oyenzile ukuthi uzame ukungibulala or noma ungikidnape. Ngeke ungithathe isikhathi ukuthi ngifike lapho. Ngizogoqa ngawo. Yangizwa? Ukusiza ubuya. Lumisa! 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 Busisiwe Dlangamandla, you are under arrest. Beka isandla ekhanda, phenduke kancane. Hawe ma, sengenzeni nkosi yami? Hayi wena, usungena kanjalo. Yabo wabona ubuso bakho. Hawu, imamzi. Uyangibiza. Owami. UNdumiso uthole i-accident. Uthole kwakhe i-accident igungukile imoto yaze yongena ehlathini. Kodwa kuthiwa nje amaphoyisa awathola umzimba wakhe. Ehle, kunehlathi kunami. Nami angazi yazi. Kunendaba ngaleya hlathi leya. Kumele siye nenyanga laphaya. Si-check ukuthi zisha ngani laphaya. Ngoba wonke umuntu phela manje sekaphelele kulela hlathi. Bonke. Kahle kahle uBusisiwe yena uya nini ehlathini? Naye enyamalale nje njengoba enyamalale. Nawe usofana naye. Futhi ukhohlakele lo mfazi akazothi ngamnumzane yazi. Akananhliziyo. Akananyembeza. Nyembeza. Hayi bo. Akushishiwo leyo nto leyo kuthiwa unembeza. Ehle kumina ngicela mina. Why ngihlezi ngikhuluma isiZulu esiwrong? Ubani babami? Ubabakho? Hayi, yazi ukuthini? Isingene endlini, amabhoda ayasha. Khona into ewrong. Kwenzakalani ngicela undumise. Sesibize be-PI lana ukuthi bazosifundela utshani, sithola nanka amathambo. And sikhiphe emalini yethu 700 rand. Ha? Hayi bese ngisho phela ukuthi sikhiphe ithi. Hey, mina ngenza umsebenzi. Manje nilinde ukuthi kwenzakaleni mangabe nikhiphe emalini yenu nisebenza ngani? Hawu, hawu, yini lokho? Yini? Uzani uzongikhombisa. Hayi. Engathi iwashi. Uma nje uyibambelani, yabo ukuthi wena uzongena enkingeni. Beka lento phansi ungayibambi. Ngiyibambile. Leli washi leli ngiyalazi. Hayi. Elikaxolane leli washi. Ngabhudi leli washi. Hayi-ke, yabona-ke mina ezomntana madleko. Elikaxolane leli washi. Ujabula phela indoda yakho usuzitholile into zayo. Jabula, jabula Sandile, jabula. Uthini wena Busi? Hayi bengisho nje mina ukuthi mhlawumbe nalamazinyo wakhe nalamathamba wakhe konke kwakhe. Lalela, waza la. Umlungu wazo-check. Azange azawathole nje lamazinyo layo. Wathola manje ngesikhathi le-accident. Hayi-ke shuthi-ke. Awakhe la udumisa amazinyo. Hayi undumiso uqeda kulahleka 1 week ago. Udumiso wami Ayikho leyo nto leyo. Uyabona? Angatendini. Cha, na mina ngiyayazi phela. Uxolani lona umbona nangalamathambo. Nalamathambo akhe azacile, naye bezacile, konke kuzacile. Sengizosho ukuthi kumele senze i-DNA, si-investigate ngalamathambo. So seniqedile ukubheka undumiso. Cela nibuye nomntana amaphila kuleli hlathi. Hawu baba nali mosihlathi siligundile undumisa ngekho la. Baba nguba bakho yini? Nguba bakho. Mamela-ke ngane, ngeke phela sisaphikisana. Ingane yakho. Mamela, sithi sesigundile utshani la, sesigundile ihlathi. Safakeka saqala sathola lokhu, sathola iwashi. Lelo sulibambile, uzongena enkingeni ngalo. Elikabhudi leli washi. Asikubuza. So angena enkingeni lana. Manje mina iwashi Asikho isidingo soku-investigate le washi. Siyalibona ukuthi likaxolani. Namathamba kaXolane. Phumani, phumani, bantu phumani. wena umsebenzi wakho. Xolani ushone 3 months ago. Akwazi ukuthi ngabe sekangamathamba. Cela lwehliseni umoya Kwenzakalani ngalamathambo? Abababakho-ke. Hawu, hawu, hawu. Nayo impendulo. 3 months ago and ubaba yena washona le. Kade usemathambo amhlophe. Uyena lona bese ngiwashe lapho. Umyeni wakho akatholakali nawe sisi. Oh, jabukileyo. Utholakale iwashi. Ngcono Nicingile laphaya. Owakho ugunquke nje nemoto. Hawu, imoto eyami ingane isaphila. Wawumlotha. Manje uphi lo mlotha lo bengiwubona manje la? Akusiwona lo. Umlotha. Ngiyakuzwela yazi. Uzwela mina. Ndoda, dololo, ngane, awushela. Kambe ubani babayo? Bengazi ukuthi Mamela-ke mama, usuphelela-ke. Ungathini ukuthi lamathambo lankala awengane yakho? We, eyami ingane nje mina isethaveni iyaphuza. Uma ingekho endlini isethaveni. So uyazi vele ukuthi ingane yakho iyisidakwa. Enze ngiyayivumela. Le yakho yona ukuba bwa. Yabona-ke le niyenza la kumele niyicede la nisuka khona. Sifuna ukuba busy thina, sifuna ukwenza umsebenzi wethu. Nisaleni. Seningahamba kahle. Nisale noma nisale. Sisiwe. Undumiso lapha ehlathini. Bengicabanga la. Ngisho kabi ngiyacabanga. Uphi ubaba? Ehlathini. Ubhuti yena uXolani Xolani. naye unyamalele ehlathini. Nondumiso ngicabanga kanjalo. Sanibona kaDlangamandla. Ah, bafowethu. Sekuphele 4 hours si-check uLungisa akatholakala ehlathini. Ngabe ngikuzwe kahle uthi uNdumiso nimthole ehlathini? Yebo baba sesim-check-e 4 hours akatholakala ehlathini. Okay-ke. Hayi bo sisi ningayihluphi mina wami umntana ukahle la khona. Mina ngiyabonga ukuthi nenza umsebenzi wenu. Seningashaya impale manje. Usisi wamaphoyisa lapho ake sibhadale i-tax. Sibhadale. Sibhadale ku-tax mahhala. Buyelani niyobheka umntanami. Ngicela nibuyele umntanami aphile kuyena hlathi. Mina ubahle bo sisi. Hambani niyobuza lo mntwana ngokusendela noma imali. Hambani niyobheka uNdumiso. Ngiyabonga ngomsebenzi omuhle eniwenzile. Iyancomeka lo msebenzi eniwenzile ukuthi nimoshe isikhathi senu ukufuna nomuntu okahle la khona. Seningahamba. Hey, ningahamba and futhi nidlule lapha kwa obusisiwe okungaba izinja ngesizotha. Nithathe amanamba ami khona ngizokusendela imali yokuthi niyoyijabulisa. Seningahamba. Ngiyabonga. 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 Nangamandla ngusungene emlomeni. Semzini wami la webusisiwe. Hayi-ke mina-ke ngincinganga ngoba eyami ingane isekhaya ingilindile. Ngcono ngihambe ngisheshe shwapha sami ngihambe. Ngamandla ungishiyelani Ngamandla ungishiyelani Ngamandla ungishiyelani Ya khwezi. Ngawuphuthume mfana wami. Liphelele phi iphupho lakho lokufuna ukuba udoctor ngoba mina ngangisengikukhulumele nalo doctor lo waphesheya ubani uNtandonkulu ukuthi ufuna ukuba udoctor. Ngam-organizela wavele wangiphoqa nje. Inkinga baba ngike ngathatha indlela ebhedayo ake ngithatha abangani nababhedayo ngaqala ukuthengisa ama-drugs mara manje impilo yami ishintshile ngithengisa. Good man. Mangambhadala lo mfana lo bani lo washonelwa ubhuti ubani kwasho. Kumele ikhaya sekashona. Lapha kwaNtuli. Kwenzakalani ba? Indaba ende engikwaziyo ukuthi mangakhulumela nalo mfana lo Ntandontuli. Ngimtshele ngimbhadale u-ready ukuthi ungayilungisa impilo yakho. Yebo baba ngempela. Okay. Ukukhulumela la. Kwenzenjani? Namanje ubhuti wakho simtholi. Sengicela nokuthi ngicabange ngenye indlela. Mhlambe Hayi ma, ucabanga kanjalo somthola uNdumiso. Mntanami ayikho into abangayizamanga amaphoyisa. Nami sengilahle ithemba manje. Amaphoyisa ihlulile sesivumelane sitholele ngokwethu. Wakhuluma ngathi uyamazi manje ukuthi ukuphi. Uyamazi? Mina angazi ukuthi ukuphi mara ngiyathembisa somthola. Kuphi? Kuphi? Into ihlula amaphoyisa. Yahlula mina mamakhe Ngoba ngisho mama ukuthi omzalayo. amaphoyisa ayihluleki. Sesivumelene somthola. Ayikho into esisazoyenza. Akasekho umntanami. Kodwa ngizothini uma ngasaphinde ngiyibone indodana yami na? Khona into leyo solokhu sisakhula sasibancane ubaba usithandela uphezi uzoyenza ubugebengu la ngaphandle nina nithini na awufuni nangelilodwa lakho wena nobaba nisishaya isifuba ngakho kodwa ngiyakhumbula wena nobaba nisishaya isifuba ngephoyisa sekatshotshoela ejele kahle. Kwenziwa yini Ndumiso ukuthi ukhethe vele kangaka? The best, the best. Hamba kahle. Manje ndodana. Sengibongile nisale ngikahle.